Ngiyela phela sawufunela namanje yabona manje bekumele awashe buhle namanje njengoba mina nosinini nosinathini angazi baxhagana sengithi mina ngenzanga nabo ngoba ngijwayele ukukhwehla naye ngithi ngoba usethawu ngoba ngixhagane nosinini uyangikhwela umngane uthi nje yini uthini ngithi lento isho mina ngingamfakisa ngasa awuvume kwethu ngaphelelwa amandla hayibo uzathi ayavumi-ke mfana yazi vele ngaphelelwa amandla ngivele ngaphelelwa amandla sikhuluma laphaya yazi uphumile uthe sikhuluma laphaya ukuthi uphumile uyayithandile lapha now live ethu wena different live uVictoria live isibuka nje bafethu parakazi engena mina-ke le right ebuhlungu hayibo sengivela nje senginesilive ave kwazi uyaxolisa ave kwazi iyo nto engayinothisa ngayo ukuthi nje meronke uyakwazi ukuthi ngeronke nami sengaqabana naye ngifundisa ulungu ipiano ugedle ulungu uyasho nawe uyasho ngathi mina uba wena uthisha wakho wena yazi phela ngibasa kanjani bese ngibasa naye kufanele ngitshela awubani kwesami basengabe asawuncezi bengazi ukuphatha kabi bengithi ngiyasiza ngathi ngosami nami ngiyaxolisa indlela engirate ngayo ngiyaqolisa ngibona ukuboleka umali impilo phela umhlaba wethu kahle isize ngoviewers yithi nje ngeke ngishayele ivasi ngizokutshela nje cut hlala la phenya la hawaya kude manje ngizizwa kahle uthi ubharabisa ngoviewers lama khosha yashisa lawo uba ugeli lo mboleki hawu nami umuntu wangibhalela ensukwini ngathi nje ngikhohlwa bebatwanga bebatliwe ikhona phela ikhonvo namanje ngesitolo unamang ilentsha ngibefuna le ndawo so uyaphi ngathi nayo nokuthi yezwe mina manje ngikhulela emjondolo mina and then to bayenza as lifestyle ngasekhaya asincane ukubonakala nejazz mina ngihamba nendani so since primary uma washo nje ukuthi ayikho into ephumayo eboniswayo
ngoba izinto zidala ukukhuluma. Uzothatha lephatha ngendlela engafani. Usuyithathile into yami usuyabuyisa umangazi. Kwenziwe njani? Ngakubona. Ngizongiyekela ngithulise into yami so nje kanjena lapho. Even the-rest, mina ngiyekubone ngisho isipuni sami. Ngiyakutshela ukuthi ayize ngikwazi. Mgwemani, khuluma. Ngoba into khuluma nje kusuke ihlalele abantu angithi ilonto incane. Mina ngizogodwa ne-wooden spoon. Uthini ubuhle? Ngizogodwa ne-wooden spoon. Angiyazi ngifaloko. Maye babo. Mese angifaki spoon. yile nto yokubolekisa ngithi Hayi mina zami imali-ke isiyiboni. Ngeke usithathe lena siboni. angibolekisa ngalokho yabo. Wahamba nayo bathi nje ngeke uzofaka i-graduation sakho ngathi awuyibhoza-ke leya bhoza engangitshela njalo nje akasengiwenza kanjalo simpuli ohambelela Ngisho ngangithi phela into abayenzayo bafuna igqa yes kanti idawunayo asathatha into emungenayo ukuthi ngisho uma ungenayo mahuma naku namashanda mina ngiyavuma angithi nalutho uma ngingabolekile into zabantu ube seyinsukwini ubetha seyinsukwini ngamashanda abantu ayifunisa izandla ela mabhakede ishwama ukuvishwa futhi ayichani ukuthi uzile buwena hayi bangibhesile shona bangibhesile thola nolwazi nomelo uthengele nomalo angithenganga la ngibethe ngishwama kodwa sokuhla udlela-ke leyo gengi leyo thunji yawo lapho uthathe 2 piece akana nkinga nje ngiyothi i-Krispy Kreme ngiyothenga nathi omunye ngithi nje ngiyibambe esukweni ngiyasu-20 hayi ngizoshaya amawinzi ezami ngishaye nginje esukweni nakhona bengabe nami bengizohlala nje ngilambe njengani kwathi uthembela sami sedrobheni athi ngiyamazi-ke la uyadedela beyodiphozitha imali engango-3,000 azibanga thembela unemali-ke mfana and unomqondo iyo nto eyenzayo imali uyisebenzisa ngalokho wakhile kubo uyidlalela lezi nto-ke nje akafani-ke nontombo ka-ice cream naye cha lapho wakuboniswa-ke lokho awuveleke usazophosta nje athi uthalele imeki nami namatinati kwanhliziyo lesi sekuzongena zonke sonke okunye lethi ngistabane manje ubani istabane guys ngingenwa ini ulo qala mina phakela ushaya wena zokana sawubona vele yancinzayo kwaleyo chetha nje wathula nje stock amahlala khona akekho ngenawo amahlala khona dadewethu silala nawo siphinde sivuke nawo ngiyabona hayi bo wembali uthi le ndaba akaxolana kusiyena lesikwenza amahlala khona hey empeleni zami iwona kodwa mngani wami umncane akaphuma amahlala khona ukukhaleni ufuna ukuba umfelokazi
Uyangigulisa lo. Oqala ngizwile ukuthi useshelwa yile nsizwa esanda kufika lapha endaweni engumculo. Kodwa bathi ubani igama layo? Pretty Boy. Kodwa Mpali, awusemncane nokuzenza umfelokazi. Wezami, yinjongo ayifuna lo Mpali. Akezwa lo. Sekuze ukuthola sisahlwana lo Mathabethe. Yebo, ngifuna kutshalile. Ey, akumiyeke nawe. Mpali mngani wami. Sisuka kude kabi. Sazizwana isikhathi eside kakhulu. Kuzomela ngikutshele iqiniso. Uma nangu Pretty Boy, ngoba vele uyamthanda. Usikhulile futhi kulobuhlungu okuzwayo. Usho kanje? Nje. Inkinga zami angenza isithembiso noXolani. Ngizothina uma ebona. Isithembiso. Leso Xolani sephula isithembiso. Ngiyabonga. Okay. You just walk with open bucket. Empeleni nami ngiyayibona into eshoyo. Empeleni zami, nami ngiyayibona lento eshoyo. Ukuthi nje phela ngenza isithembiso noXolani. Angikwazi ukusephula. Hayi suka. Isithembiso sokwenza nsona leso. Kanti uyingane yini? Bayaganana abantu leminyango oluhlalele izethembiso vele into eyenziwayo uma abantu besakhula. Ijike ingafezeki futhi. Angiphathi kona uma kuthiwa first love. Ubezwa bethi angeke ngikwazi ukuphila ngaphandle kwakho. How many relationships end in a marriage? Kodwa ke Nansi insizwa okushelayo, uPretty Boy. Manje ukube nguwena ngabe ngisithathela yini? Akugama lini lona le Pretty Boy. Alithembe ngihlobo nje leli gama. Wabanjani kodwa Mpali? Uyalizwa phela lelo ukuthi elobunsizwa, uswidi wensizwa lo waya. Uwe njalo nasoncoma uPretty Boy njengoba uncoma uXolani nje. Kungcono ngoba uyabona. Hayi, phela ngangithi uzokwenza into esile. La khona ngingabazi. Uhleli nenhle intokazi yasemadolobheni. Mengenjalo usaba mathambo omhlophe. Kodwa zami. Inkinga sathembisana sinoXolani. Kodwa phela yikho ukuthi angazi noma usayobuya yini umntana womuntu. Nakho nomndeni wakhe usiwathutha lapha. Uyayibona ke lento engishoyo? Angiloni ixoxo. Uma nangu Pretty Boy. Uyindoda eqotho, unemali futhi unesithunzi. Yini nje engavimba ukuthi ubuhle bendoda inkomo zayo. Wasumncoma kangaka manje nawe. Sithathele yena phela umthandi. Hayi Bompali, angifisi ukuphinde ngikubone ulusizi kanje amadoda emangaka eminyango. Isibonelo nje, uPretty Boy. Wena lo Pretty Boy wakho. Pretty Boy. Akabuza nje ukuthi ayifela ngayo. Ubukeni yakhaphozela. Mantombi, zinsizwa iphelele leya. Azokwenza. Usihloniphe, ungalibali.
lizobe lisebhakedeni. Start inkukhu lakho lizobe lisebhakedeni. Ingekho yami iyasebenza. Iscript ebhakedeni sifunde kanje kahle ngize ngithenye ipage. Siphuma nje sihlale mina. Sigat man. This is the Sokufuna. Yebo, ayamphela phone. Ngithenga ngihawa. Abasho ukuthi. Mancane kanje futhi. Ay Jehova. Sen krateri. Yangeka bafasi. Wenzani? Ngena ba? Sne. Ngena ba? Sne. Ngena men. Kulmani bo. Onkhulumela abantu bona. Sikhuluma thini? Ushuthi ungidolaze. Flip camera la. Ngiyano. That principal trip with Bali did not go well at all. Yes, it's a story. Angin videorize live. That pretty boys trip with Bali. Ngizosho lokho. Ngicela unganilahle lokho kuzi angifuni ukubheka sengiphuma. Labantu bakho bafuna. Bathi babuza ukuthi isicelo sami khona kumele buze. Nakhona bayabuza le eqaleni. Bebethi istory lesi ngathi mina Kuthiwa ngisakude kamangena. Bonitse itutu. Guys, I need to go in and cross in bed. I need to go in Jimmy. Hi, Lizzie. My name is Lekela. Nimnun. Small again. Hello. My name is China. I'm all the way from China. Uthe ustudio uzo-editha ngazilo zakhe la. Uthe uzo-editha ngazilo zakhe. Uthe uzo-editha ngazilo zakhe. Wenza you live now? Videorizing
Nkosi. Empel plurala media. Ya bonale. Ngoma sesikhaka khaka. Wena la. Save Petranes. Bye. Nambalena Ngithi isikhamera abantu bamfuna Ngijilisile. Kanti ukubona sisi. Hawu yena. Sele wena. Nami ngifuna Ngiqhenya intombi yakwaZulu ihamba ngokuziqhenya masa umini ungaculi. Ngisho ukuthi uvayile umlomo ufuna abantu bezomina wena. Okay. Nansi. Hi Bule unjani? That principal trip with Bali did not go well at all. It was a disaster, particularly for Umar. Kwaba yilona hambo lapho uBali lahleke yinhloko bakhe. Uprincipal yena wena sobonakala ngisho nangokhalo. Akekho noyedwa phakathi kwethu owayazi ukuthi singaqala kungasesisebenzile. Phela nathi sasheshe sathatha ukudlula. Salibona nokuthi sazi ngendlela yakhe. Oh, wayebusenza. Yimina lo ngasakwazi ukukhuluma nomngani wami. UBali does not trust me anymore. Empeleni lapho angibangi khona qoso kulegeni. Kodwa ngizokwazela ukuthi lo principal yini wayezosigila igoda ngalolu hlobo. Wayebuka ngithembisa impela ukuthi uzokwenza esini. Hey, iqhasho elibhekile kwethu. Angasekho ukudida kokuphinayo. Mina bengazi ukuthi usiko lokuntombi liyahlonishwa ngabesilisa kanye nabesifazane. Kodwa ngiyadideka uma sekukhona abafana abanjengoprincipal abavele babethisa leyo nto akade bayishiya kanjalo. Ingabe lokho sekuyinkomba yokushayela kwamasiko ethu thina sizwe esimnyama? Oh! Tada! Qalani! Uvelaphi? Cut. Cut. Sorry Ntlantla. Siwa camera mimi. Ame camera wona. ungena nje sawule uma ufika uyambona umbali Bona. Uvelaphi?
Phela nami ngiyabuka la. Hawu, sekunibisa kabuhlungu kodwa nami ngiyabuka. Uthanda wakho sibasiwe. Wani mawungena, uthanda wakho zi. Hello. Yima na. You see that? This makes sense when you do that. Hawu, Paradise tetela phela. Uyambamba. Vele sidini uPara. Beka phansi la. Here I am. It corresponds with what you've been saying when you're coming, you're singing your heart. So you can't wait. Best. Uba surprised to call. Like, tada! Bese put in those up. Whoever the conversation. I'll screw. Uzoze ubomzulu. Nawe pesa. I'll screw. Sis, kevela la. WhatsApp. Abantu bafundisana bangumsindo balalele. No, we're just rehearsing. We're gonna be performing tomorrow. There are no people. We're just rehearsing. Ngale double tap screen guys. 207 people wonke ngiyabuka nje double tap. Hello. Invite phaze ngahlela ngempela nangayenza. Thiwa awukodwa ngoqolani waze waphoxa.